Sawubona, leli bhuku libhalwe nguJenny Marima, izithombe zalo zidwetshwe ngu-Emile Weppenaar, lihlelwe nguRox Jaden Palmer, lifundwa nguSiphiliselo Makhanya. Leli bhuku lidalwe inhlangano iBookDash.org. Igama lami nguLolo, nginabangani abaningi, woza nami sizobabingelela. Sawubona Langa, wena omkhulu futhi oqhakazile, ugcwalisa usuku ngokukhanya kwakho okuqhakazile. Sawubona Tshani, wena otofozelayo futhi uluhlaza okotshani, usinika indawo eyanele yokudlala. Sawubona Sibhakabhaka, wena obanzi futhi uluhlaza okwesibhakabhaka, ugcwalise isibhakabhaka ngombala omuhle oluhlaza okwesibhakabhaka. Sawubona Nyanga, wena ophezulu ebumnyameni, wenza ubusuku bungabi mnyama kangako. Sawubona Nkanyezi, wena omkhulu futhi umhlophe, wenza ubusuku buqhakaze kahle. Sawubona Moya, wena unamandla futhi ukhululekile, isivunguvungu sakho sinyakazisa izinto ngendlela emangazayo. Sawubona Mvula, wena oyethela phansi, uletha amanzi futhi upholise nenhlabathi. Sawubona Mbani, wena oqhamuka phezulu, ushaya ngombani okhanya bha osithusayo. Sawubona Kuduma, wena obhonga imvula, uduma ngomsindo omkhulu kakhulu. Sawubona Mazolo, wena ungamaconsi amanzi, wenza umhlabathi uthambe futhi umate. Sawubona Sihlahla, wena omkhulu futhi uqinile, usinika umthunzi kanye nezithelo ukuthi sidle. Sawubona Nyoni, wena ndizela phezulu esibhakabhakeni, ugcwalisa izinsuku zethu ngomculo omnandi. Sawubona. Sawubona nawe, wena ofunda le ncwadi. Njengoba usubabonile abangani bami, ngicela ungibonise abakho.